Incwadi yamaHubo, isahluko sama-51, nevesi lesi-5 ifundeka kanje. Bheka, ngazalelwa ebubini, umame wangithabatha esonweni. Wamukelekile kumnikelo. IHubo isahluko sama-51, ukuvuma kukaDavide okusuka enhliziyweni ngemva kwezono zakhe ezimbi. Akukhona nje ukukhalela intethelelo, kodwa ukuvuma ukujula kokuphuka kwakhe. Evesini lesi-5, uDavide uthi, bheka, ngazalelwa ebubini, umama wangithabatha esonweni. Akasoli abazali bakhe noma isenzo sokukhulelwa. Kunalokho, uvuma iqiniso eligcwele umhlaba wonke. Kusukela ekuqaleni yena, njengathi sonke, wayephawulwe ngesono. UDavide waqonda ukuthi isono sakhe noBathisheba kanye nokusibekela kwakhe kwakungezona izehlakalo zodwa, kwakuyizithelo zendaba ejule kakhulu. Isimo sakhe sokuba nesono. Njengesihlahla samahabhula ngokwemvelo sithela ama-apula, abantu, ngokwemvelo, bakhiqiza isono. Akukhona nje lokho esikwenzayo, yilokho esiyikho ngaphandle komusa kaNkulunkulu. UPawulu uyananela lokhu encwadini yabaseRoma isahluko sesi-5 nevesi le-12 elithi, njengoba nje isono seza ezweni ngomuntu oyedwa, nokufa kwangena ngesono, kanjalo ukufa kwasakazekela kubantu bonke ngenxa yokuthi bonke bonile. Sizalwa siyizoni, hhayi nje ngokuzikhethela, kodwa ngefa. Isono siwumthombo ongcolile okuphuma kuwo wonke amaphutha ethu. Kodwa nabo ubuhle. UDavide akagcini ngokuphelelwa yithemba. Unxusela isihe esisekelwe emseni wothando kaNkulunkulu. Akazithetheleli noma abeke icala. Uyakhala ngesono sakhe, futhi ngokwenza kanjalo, uvula umnyango wokuphulukiswa kwaphezulu. Kungakho uJesu athi, babusisiwe abalilayo, ngokuba bayakududuzwa. Ukuphuka kukaDavide kungokwethu. Nokho njengoba uDavide athola intethelelo ngomusa kaNkulunkulu, nathi sinikezwa isimo esisha ngoJesu Kristu. Njengoba uJesu atshela uNikodemu, kumelwe nizalwe ngokusha. Futhi kuKristu, senziwe basha, sihlengiwe, sihlanziwe, futhi senziwe abahlanganyeli besimo sobuNkulunkulu. Noma ngabe ibala lijule kangakanani, noma ngabe sikuthwele isikhathi eside kangakanani, igazi likaKristu lisajule kakhulu. Asikhuleke. Baba wasezulwini, ngiyabonga ngokwembula iqiniso lesimo sami sesono, hhayi ukulahla, kodwa ukungiholela emseni wakho. NjengoDavide, ngiyasivuma isono sami phambi kwakho futhi ngicela ukuhlanzwa, hhayi ngenxa yokubaluleka kwami, kodwa ngobubele bakho. Ngiyabonga ukuthi kuKristu ngithethelelwe, ngazalwa ngokusha, futhi ngenziwa musha. Ngisize ngihambe nsuku zonke enkululekweni nasenjabulweni yalokho kukhululwa. Egameni likaJesu, amen.